ya leli khaya ke ilokhuza eNazareth but manje usukhonza cha uqinisile ikhaya ubakhuzana umbali akhonza kuyo iJubilee Church International Ministries nezwe. Amen. Uqinisile ade khonza eNazareth. Amen. Manje ukhonza kephi? eJubilee Church International Ministry. Uma ubona ukuthi yinde lento mbali umuntu bethu ukhonza ukuthi ngathi ngoshonile eJC. Yes. Amen. JC. Yes, wafethu. Amen. Ukhonza phi ndaba? JC. Amen. Amen. Hallelujah. Ya, sinabafundisi ngathi niyazi ukuthi into ayiphambili ingaholo umuntu. Ingaba zinhlangano, ingaba amabhizinisi, ingaba amakhampani, ingaba noma yini, into ayidingaya phambili ingaholo umuntu. Even inhlangano zokweduka, izinto kweduka, ikhona zokweduka zinabaholi. Yingakho abantu bakhona bekwazi ukulandela ngoba kusuke kukhona abantu abaholayo lokho kweduka. noNkulunkulu uyahola kodwa uhola ngabantu abathile. Lapho bantu sibabiza ngokuthi yini? Ama-elders noma opastor noma ababhishophi noma yini abaholi noma befundisi. Nabo-ke sinabo lapha lapho bafundisi nezwe. Sizohamba nje nibajwayela nibazi so that into esiyenza ukuthi bebe baningi senzela ngoba igoli lethu ngenkonzo ukunakekela iy'dingo zabazalwane nezomphakathi. Manje ngeke ngikwazi ukuthi uNkulunkulu mengenza ngisungule ibandla bese ngikwazi ukunakekela iy'dingo zabantu bonke nezomphakathi wonke. Okungcono kube khona abafundisi abaningi ngaphansi kwami so that uma abazalwane bebaningi nomphakathi umningi bezokwazi ukuthi noma bengezanga kini kodwa through laba abantu abatrainiwe nabafundisiwe bekwazi ukunakekela iy'dingo zabazalwane nezomphakathi. Sekungadlula-ke iy'dingo ezinkulu ey'hlulekile ukuthi bona bayisonke bayixazulule bayidlulisele kumuntu osuke esungule lowo msebenzi lowo nezwe. Lona goli lethu njengoba nisibona sinebandla. Injongo yethu nebandla akusikho ukuba ngcono nokuthi kube khona abantu engibaphethe. Igoli lethu nebandla ukuthi kube khona abantu abasizakalayo bese siyakwazi ukubanakekela sibagcine injongo yaphakade ukuthi bengathi sebesizakele belimale bawe ngoba bengekho umuntu obalandelayo nobanakekelayo nobasiza ey'dingeni nasenkingeni nasey'nseleleni nasey'mpini ababhekene nazo. Yingakho uNkulunkulu lo msebenzi ngoba even nekhampani iyawa uminye isiqalile kodwa ingenabo abaphathi. Kumele kube khona abantu abayiphethe abazobona iy'dingo zayo le khampani, izimo zayo, izimpi zayo, iy'nselelo zayo, izinto ey'funa ukuyidunga nokuyichitha. Bese labo bantu bebe nokuhlakanipha nama-plans bebe well trained ukuthi uma kuqhamuka iy'nselelo nezimo ezinje ukubhidliza le khampani nomsebenzi oqalile lento eqalileyo siyokwenza njani. Ngakho kubona amakhampani emile, amabhizinisi emile, iy'nhlangano zimile ukuthi zinabaholi aba-well trained ukwenze njani ukuyigcina nokuyikhulisa nokuyilwela nokuyivikela namabandla bami kanjalo. Awukwazi ukuthi ube umzalwane usindiswe bese ukwazi ukuzimela. Uma usindiswa emoyeni but emphefumulweni useyingane ukuthi ungakwazi ukumelana ney'nselelo nezimo ney'nkinga nazo zonke izinto zami. Ngakho uNkulunkulu unisile abaphathi, abaholi, ama-leader ukuthi bonke abantu uma besindiswa basindiswe bebazingane kodwa kube khona abazanyana abazobenzana, abazobancelisa, abazobacathulisa, abazobakhulisa, abazobathandazela, abazobalwela, abazobasiza,
Abazoba nabo uma sekukhona inselelo enzima, noma sebehlekwa, noma sebegxekwa, noma sebekhulunywa kabi, noma emakhaya sebevukela emphakathini esikoleni, ngoba bona bengazi ukuthi lempi ngoba sisezingane kule ndlela soyinqoba kanjani. Kube khona abantu abakhulile abangezukuyiphilela, bona bazophilela ibandla, bazomela ibandla, bazofayithela ibandla, abazoduduza ibandla, abazonwela ibandla, bazovikela ibandla. Izimo zena abazozenza ezabo uma kuthinteka nakuthinteka inhliziyo zabo, ubona ukuthi lo muntu abantu izimvu zakhe lezi. Amen. Ya, ingakho-ke ibandla liba nabantu abanjalo, ama-leaders uNkulunkulu awamisile, ngoba ufuna bonke abazalwane uma sebesizakela ukusizakala kwabo kungafeli endleleni. Bahambe baze balale imizimba yabo emathuneni, imimoya nemiphefumulo yabo ihambe iyephileni ophakathi, ngoba abathanga sebesindisiwe ngenxa yey'nselelo nezimo ebebehluleka ukuyithwala basebeyawa. Ngakho bamiselwa abantu abazobathwalela besezingane, abazobahola besezingane, abazobathwala, abazobacathulisa, abazobaphatha, babakhona, babakhombisa uthando. Amen. Angisabona umuntu uma engakhona uba nesizungu akwazi ukusipenda kubantu abathile ezweni ababuka njengaye. Uma ususindisiwe baba ingozi laba bantu, ngoba bazoqhubeka bekululeke ngendlela benijwayele ukuxoxa ngayo kanti wena unjani. Ngakho uma ususindisiwe uyabadinga abantu abasindiswe njengawe, ozokwazi ukushera nabo impilo yakho, ozokwazi ukuchitha nabo isizungu, ozokwazi ukuthi ungabi nesikhathi esibangela isizungu ngoba uyazi ukuthi kunosibani abangithandayo, abakuthanda ngaphezu kobani kwalabantu abebekuthanda bengabangani bakho, abantu abathanda impilo yakho bebona iy'ngozi zayo, bebona izimo zayo. Uyabona uma ngishumayela la mina ngishumayela ngesono. Ayikho into uNkulunkulu azoyithola ngokugxeka isono nami engizoyithela ngokugxeka isono. Uma ngigxeka isono ngisuke ngigxeka isono hayi ngoba silimaza uNkulunkulu, hayi ngoba silimaza umfundisi, hayi ngoba silimaza ibandla, ngoba silimaza abantu, impilo yakho. Zonke izinto engizenzayo mina, it's about you. Into eyenziwa uNkulunkulu akaswele lutho, akadingi lutho. Yonke into ayikhulumayo nemiyalo yakhe yokuprotect umuntu, hayi uNkulunkulu uphelele, hana sidinga uNkulunkulu. Amen. uNkulunkulu njani? Hana sidinga. Imiyalo yonke yakhe eyothando. Khona bayitshela ukuthi uNkulunkulu akazwani nentokozo yabantu. Amanga. Bayitshela uNkulunkulu njani? Akazwani nentokozo yabantu. Ufuna ukusihlukanisa nezinto ezimnandi. Ingakho abanye uNkulunkulu benze njani? Bayavuma ukuthi ukhona kodwa benze njani? Bambalekele. Amen. Bamvuma uNkulunkulu ukuthi unjani? Kodwa benze njani? Yini bembalekele? Ukuthi bayithethe lo uNkulunkulu esivumayo ukuthi ukhona, ufuna ukusihlukanisa nezinto enjani? Izinto zimnandi kephi? Uma sensize emzweni. Imizwa umuntu wayithatha uSathane. Kubaza bayithatha uNkulunkulu ngakudala ukuthi ube nemizwa yokuzwa izinto ezimnandi, abese ngafuni ukuthi wena uzwe izinto ezimnandi. Umzali umeshaya ingane yenza izinto ezimnandi ngoba umzali angafuni ukuthi ingane izwe izinto ezimnandi. Why pressure? Usuke ebona ukuthi lezi zinto ezimnandi ingane eyizwayo zingozi enganeni. Manje uma le ngane ehlelwa ingozi kulimala umzali ngoba uyayithanda. Ilenza uNkulunkulu alwe nezinto ezimnandi ezenziwa abantu, hayi ngoba emelene nezinto ezimnandi. Ubona lezi ezingozi ezithi abantu uma bezenza zibagqilaze, ibangcolise, zibenze bebe sengozini yaphakade. Manje uNkulunkulu uyabathanda abantu. Akafuni ukulahlekelwa abantu, akafuni ukubona abantu begqilazekile, akafuni ukubona abantu bengcolile, akafuni ukubona abantu bebound. uSathane ethola intuba empilweni yabo besengozini yaphakade. Khona abantu abayitshela ukuthi uma abantu behlele ezonweni
bebhidle ezonweni bese udakeni lezono bethi uNkulunkulu yobalala kube ngathi uNkulunkulu njani ujabule ngokuthi abantu basezonweni usazobajezisa. Niyazi nje akekho umuntu ozojeziswa uNkulunkulu. Yazi? Amen. Yazi? Benesi? Abantu abezokujeziswa uNkulunkulu kodwa abantu bazojeziswa yini? Imisebenzi yabo. Akusho ngisho iBhayibheli lapho. Lithi inkokhelo yesono ukufa. Abantu ababulawa uNkulunkulu babulawa isono. Abantu abezokulahlwa uNkulunkulu abantu bazolahlwa imisebenzi yabo. Manje uNkulunkulu uyababona abantu benza imisebenzi ezobenza befeni kwaphakade bekilahlweni kwaphakade ngoba uNkulunkulu uyabathanda abantu uyabakhathalela abantu uNkulunkulu uphathela kabi. Ingakho masingekho isixazululo sokusindisa impilo yomuntu wathumela uJesu ngoba ebona ukuthi umelahlekelwa abantu engalahlekelwa izo zonke izinto kodwa umelahlekelwa abantu ulahlekelwa umfanekiso wakhe. Uyabathanda uNkulunkulu abantu. Amen. uNkulunkulu uyamthanda umuntu. Uma ebona uNkulunkulu efuna ukuhlukanisa lezinto kusuke kunezizathu hayi ngaNkulunkulu, hayi ngasebandleni, hayi ngabumfundisi kodwa ngakuwe ukuthi khona la izilimaza khona. Ngenxa yokuthi uyakuthanda akekho umuntu ongavumela ingane yakhe ayithandayo yenza izinto ezimnandi ejabulisa ingane kodwa lezo zinto zibe zilimaza ingane. uNkulunkulu uyizathu. Ingakho iBhayibheli uNkulunkulu limbiza ngobani? Ngobaba. Uthulisa igama lapho ukhuluma indlela. Ingakho uNkulunkulu ebizwa ngobani? Ngobaba. Ngoba uNkulunkulu ubani? Ubaba. Ngumzali. Lonke uthando lomzali abantu abanalo balithatha baliphiwa uNkulunkulu enzele ukuthi uma sebezele ingane through lolu thando bekwazi ukuyizwela ingane. La bayidakelanga lolu thando. uNkulunkulu owenza abazali wabapha lento yena nayo ukuthi umuntu umezala ingane abe nothando lwaleyo ngane so that leyo ngane ezokwazi ukuyikhathalela ukuyinakekela ukuyisiza eqhutshweni lolu thando. Olwethu thina abazali basemhlabeni lolu thando ngenxa ukuthi sawa sonakala lolo thando lunomkhawulo lunamaphutha luselfish. Lunjani? Luselfish. Kodwa uNkulunkulu lolo thando lunjani? Luphelele. Zonke izinto umuntu anazo uNkulunkulu benazo umuntu engakabibikho. uNkulunkulu mesedala umuntu wamdala ngomfanekiso wakhe. Ingakho lithi iBhayibheli Genesis gijima ufunda. Le soka lapho sohlala la. Ohlala. Gijima Genesis chapter 1 verse 26. Verse 26. uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu. uNkulunkulu wathi asenze abantu ngomfanekiso wethu. Ngicela ubambe la. Uma uzofunda uGenesis chapter 1 from verse 3 uzobona ukuthi uNkulunkulu bedala izinto zonke ezikhona. Zonke izinto ezikhona. Ayikho neyodwa uNkulunkulu into wathi umeyidala wayidala ngani? Umfanekiso wakhe. But uma seyidale zonke izinto uzobona umfunda lapha Genesis chapter 1 from verse 3 usho lezansi ukuthi uNkulunkulu ubedalilwane edala ihlahla edala izinto zonke ezikhona ilanga inyanga inkanyezi nazo zonke. Uma seyidalile zonke lezi zinto uNkulunkulu sekhuluma nani? Nokuthatha umunye bakhe. Ayithi leso ukuthi uNkulunkulu wathi masenze. Akasho ukuthi uNkulunkulu njani? Angenze. uNkulunkulu wathini? Asenze. Lithi nesizwe. Oluyinaya amakhwatha. Abafundi bethu base high school mangithi thina sithi sibabuke eceleni bayayinaya ngathi hawu bafethu
Yes. Genesis 1, chapter 1, Genesis 1. Chapter 1, verse 26. Each chapter in number verse 26. Genesis 1, 1, okay. Manini bandela. Yes, we try to the team. And let's see the team. Then if I know what to do, there's no one. Yeah, wasn't it? Verse 26. Genesis 1, verse 26. So God created human beings in his own image. In the image. 26. Oh, Verse 26. then God said, let us Mana. Then God said, Bani, let us. make human Yes, let us. I got you to let me. beings. Let us. Masenze. Ukhuluma nobala uNkulunkulu. naye Ukhuluma nobala. ukhuluma naye Mana, kunini la uNkulunkulu ekhuluma khona? In the beginning. Ekuqaleni kwezinto, la izinto eqala khona. Ake sigijime siyobona ukuthi ubani owayekhona ngenkathi uNkulunkulu enjani? Edala izinto eqaleni. In the beginning. Ake uqala ubuke lapha chapter 1 verse 1. Uthini chapter 1 verse 1? verse 1 Genesis 1 verse 1 Yes. Ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu Ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba eqaleni. Ngenkathi nje uNkulunkulu edala izinto kwakuseqaleni kwani? Kwendalo, eqaleni kwani? Kweyikhathi. Kodwa before kuqale indalo kuqala ikhathi, bekukhona into ebizwa ngokuthi amaphakade, ikhathi engakabibikho. Kwaba khona ilini ukuqalisa kweyikhathi, qala kwezinto. But ingakabikho izinto, engakabibikho ikhathi, bekukhona ini? Iphakade, eternity. Uma ingqamuka ziphela, umthinde ke iBhayibheli likhuluma ngokuphela kweyikhathi, phela kweyinsuku. Lezi ikhathi ezaqalayo isazophela bese kusala ini? Maphakade. Come on, namba. amen Ikhathi iqalile ukuba khona isazogcina ukuba khona. Into engaqalanga yiphakade. Kusho ukuthi nithi phakade. Into engaqalanga ukuba khona futhi engeze ukugcina ukuba khona. Bese lisho into eqalile ukuba khona kodwa engeze ukugcina ukuba. uNkulunkulu akaqalanga ukuba khona akeze ukugcina ukuba khona. But abantu baqalile ukuba khona kodwa abeze ukugcina ukuba khona. Ingelosi iqalile ukuba khona kodwa ayikuze ukugcina. Niyabona ukuthi umehluko kephi? uNkulunkulu akaqalanga ukuba khona kodwa akeze ukugcina futhi ukuba njani? Ukuba uphakade. Kusho njalo ukuba phakade. Iphakade lesibili lisho into eqalile ukuba khona kodwa engeze ukugcina ukuba khona. Ingelosi zonke uNkulunkulu meyidala uyidala ezaphakade ziqalile ukuba khona kodwa ngeke igcine ukuba khona ikhona phakade. Nabantu uNkulunkulu mebadala ubadala babenjani? Babaphakade. Baqalile abantu ukuba khona kodwa ngeke begcine ukuba njani?
into egcinayo ukuba khona kodwa ngiyazi ukuthi abafethu la into egcinayo ukuba khona niyazi ukuthi yini into yonke ebonwa ngamehlo yonke into ebonwa ngamehlo enyama isazogcina ukuba khona. Niyalazela ivesi elithi ena umuntu usayithembelani into ebonwayo ngoba umethemba okungabonwa ngabe ukulindela ngani nethemba. Ngabe basaba kuchapter 8 kwabaseKorinte uPaul uthi thina esingathembi noma esithemba okunganjani okungabonwa abesethi ngokuba okubonwayo okwesikhashana kodwa okungabonwa okwaphakade. Izinto ezibonwayo ezesikhashana kodwa izinto ezingabonwa ezaphakade. Ngalo nikhombisa ezinye izinto ezibonwayo. Yini ebonwayo? Khuluma manje ngibona. Yeah, yes, amen. Ngesibale nje inkulu. Nabona amazulu la. Nabona ayabona. Amazulu. Nabona ayabona. Nabona umhlaba yabona. Niyazi ukuthi amazulu umhlaba la abona asazodlula. Benikwazi? Yonke into ebonwayo lithi bathi yesikhashana. Yonke into engabonwa iyaphakade. Amen. Amen. Nasibuke lokho ukuthi izinto ezibonayo zizodlula. Ubani ozozivulela incwadi kaMathewu chapter 24 verse 35. Ithi ababhala bangavuli yeso. Chapter Mathewu 24 verse 35. Matthew, come on, son of faith. Matthew chapter 24, verse 35. Verse 35. Uyakudlula izulu nomhlaba. Mana, liphi izulu elizodlula? Okay, ngicela ngisheshise ngoba ngifuna sifunde lethi sivulele lesingisi. Ukhona sevulele noma singavuli sonke. Concept le ngifuna nibukela ukuthi elesingisi lithini lesingisi heaven and earth lithi heaven noma heavens elapho lithini heaven and earth. Okay, ukhona umuntu ophethe umusho ayafana manini kuthiwa ke amazulu uthi la uyakudlula izulu nomhlaba. Angithi niyabona ukuthi izulu nomhlaba lelesi okubonwayo kusazodlula. Niyabona ukuthi izinto ezibonwayo zisazodlula. Amen. Niyabona? Yonke into ebonwa ngamehlo isazodlula. Amen. Angithi niyakhumbula ukuthi ngithe umuntu uphakade. Ngicela ubukele. Umuntu ophakade akusi umzimba wakho ngoba umzimba wakho unjani. Manje ninazo nisavoleka. Babani kanjani? Ifocus la. Umuntu umzimba wakhe ethi nakothi uyabona. Yebo. Ngithe yonke into ebonwayo injani? Isazodlula. Uma ngithi umuntu uphakade angisho umzimba wakhe ngoba umzimba wakhe unjani? Usazobona. Uyabona. Ngakho umzimba obonwayo usazodlula awukho phakade umzimba. Yonke into ebonwayo izodlula kodwa engabonwa iphakade. Yini into engabonwa kumuntu? Umoya. Iyona into phakade. Amen. Ngenkathi umuntu efa usuke kufa ini? Umzimba wakhe, hayi umoya. Emva kokufa komzimba, umoya nomphefumulo womuntu unjani?
ukhona samulo ulabe esebenzela khona esesemzimbeni. Empeleni umzimba womuntu idokodo, i-avalon, umuntu kanjani ayigqokile. Uma iphidlika le-avalon kusuke kubhidlika indlu, umuntu kanjani ahleli kuyo, kodwa umuntu akaphelile, umuntu khona emva kwalo ukuphidlika kwalo kwalendla ayigqokile. Ingakho Mbali uzwa kuthiwa ena uMbali yenza kanjani, mfale namehlo, mfale namafastela, amakhethini, ngoba umuntu okade lunguza ngalamawindi kunjani akasekho emhlabeni, udlulile emhlabeni, ushile emhlabeni. Ubani ongasekho emhlabeni? Umbali, umoya nomphefumulo, because umzimba wakho usuke esekhona ubani uma uhlelile. Bese kuthiwa mvaleni ini amehlo, amafastela, amawindi, ngoba umuntu okade lunguza ngalamafastela bohleli kule ndlu njani akasekho emhlabeni, udlulile emhlabeni, ushiyile emhlabeni. Akusho udlulile, udlulile emhlabeni, akasekho emhlabeni, ushiyile emhlabeni. Emhlabeni sekusekile indla kade ehleli kuyo, umzimba obehleli kuyo. Bese ngenxa yokuthi umuntu obehleli kulo mzimba akasekho, usehambile, siwuthathe lo mzimba sesiwufaka emathuneni, because umuntu obehleli kuwo akasekho. But lo muntu noma engasekho emhlabeni ukhona ngale kwani welinye izwi, ukhona phakathi, wonke umuntu uphakathi, wonke. Wethu usindisiwe noma ngasindiswanga, wonke umuntu njani phakathi. Uma usindiswa wena usindiswe ukuba phakathi, uphakathi noma ungasindiswanga. Uma usindiswa ufuna ukuthi wena ube phakathi ephileni uphakathi, hayi kulahlweni kwaphakathi, ngoba mabili amaphakathi. Uphile. Umuntu uma esindiswa akasindisweni ukuba phakathi, ngoba bonke abantu vele baphakathi. Into engekho phakathi imizimba yabo, but imimoya nemphefumulo yabo iphakathi. Usheza kabuki interpretarize akabuka mina. Amen. Amen. Umuntu uphakathi, angisho umzimba wakho. Amen. Le mzimba yethu noma ingamihle kanjani sazoyifana emathuneni. Ngisho ngathi uyaphila noma uyagula. Ngakho kumele ungakhathazeki ngokugula nokunani nobubi bomzimba. Yonke le nto isazoyela emathuneni. Madelela abantu benxa ukuthi babi ukuthi wena umuhle. Inhlabathi lesazoyela emathuneni. Sesa? Amen. Yona ngale ukuthi mina amabela amancane, namabela amakhulu. Isazoyela emathuneni. Into phakathi kumele ngabe yinakekela wena. Umoya. Ungakhosi. Ungakhosi ngani ngalendlu. Lendlu iyakwazi ukuvaleka amehlo. Lendlu iyakwazi ukukhephuka. Lendlu iyakwazi ukukhubazeka. Iyakwazi ukunqamuka inyawo. Iyakwazi ukuphuma amehlo. Iyakwazi ukuphuma amazinyo. But akuphumanga bani? Yindlu ayigqokile. I-avalon ayigqokile. Ekhethukile. Umbalo phakathi kwalomzimba. Akakhethukanga. Akalulwe. Umbalo uma ufa umzimba wakho ufa umbalo, ufa umzimba. Kanjani? Awuqokile. But umbalo yena uqobo uhambile emhlabeni, udlulile emhlabeni. Akasekho emhlabeni, ukhona umbalo. Kuphela akasekho emhlabeni. Kulo mhlaba. Why umbalo engabi besebekho kulo mhlaba? Umbali ubekwazi ukuxhumana nomhlaba, axhumane nabantu ngani ngalomzimba. Uma wamfela lo mzimba umhlukanisa nomhlaba, umhlukanise nabantu. Into ibimenza kwazi ukuxhumana nabantu, ebimenza kwazi ukuxhumana nomhlaba yini? Umzimba. Into equalify umuntu kube bekulo mhlaba ekwazi ukuxhumana nabantu yini? Umzimba. Uma wamfela umzimba asakwazi ukuba la emhlabeni, asakwazi ukuxhumana nabantu. Ingakho ngesile iqiniso lento yokuxhumana nabantu abafile. Yes. Amen. Ingakho ngesile iqiniso lento yokuxhumana nabantu abangasekho. Because abasenayo imizimba baqualify ukuthi bebe la emhlabeni.
futhi abasenayo imizimba benza ukuthi bakwazi ukuxhumana nabantu. Hayi ukuthi abantu bakithi abafileyo amadimoni, no, abashintshi bebe ngamadimoni. Hayi ukuthi siyabazonda, siyabathanda laba abantu abakithi abangasekho. Kuphela simelene nokuthi nitshe ukuthi bona laba baxhumana nani, ngoba basenayo imizimba bakwalifika ukuthi bebe la emhlabeni bekwazi ukuxhumana nabantu. Yabafela leyo mzimba. Bese kuba khona imimoya emibi esenza abantu bakithi abangasekho emhlabeni abadlulile emhlabeni. Yiyo leyo moya esimelene nayo esenza abantu bakithi abangasekho. Hayi ukuthi abantu bakithi abanjani abangasekho bangamadimoni. No. Amadimoni yila zenza abantu bakithi abanjani abangasekho. Abasenayo imizimba bakwalifika ukuthi bebe la emhlabeni baxhumane nathi. Abanayo leyo mzimba. Ngakho abekho emhlabeni badlulile emhlabeni. Pho bana babasemhlabeni esibabiza ngeyibhoko nabe sibabonayo besiqine bathi baqeqisa ingane amehlo akusibo imimoya esenza bona. Iyazi le moya ukuthi ngeke sikhonze silalele manje kumele izenze abantu bakithi sibahloniphane. So that uma iqhamuka izenza ugogo wakho uzokwazi le moya ukhonze ulalela uyitshetshe ulalela ugogo wakho kanti ulalela umoya uzenza ugogo wakho. Ingakho ugogo wakhe eyishayela iqoqo sinele. Yes. Uma ngithi ngegama likaJesu wayengasho ugogo wakho. Uma ngithi ngegama likaJesu ugogo wakho obhema ophuza utshwala wayekwazi ukusho elimshisa igama likaJesu. But uma uthoka igama unokwanda engasengele ugogo wakhe. Uma ngathi ngegama likaJesu uthi uyangishisa. Lo gogo esaphila emhlabeni engamshisi ngani igama likaJesu uma esefile uyasho. Akusiyo ugogo kaNokwanda. Umoya ozenza ugogo kaNokwanda igama likaJesu against lo moya. But igama likaJesu alikho against umuntu ngisho ngathi wakakhona. Likhonela umuntu. Ngisho ngabiza igama likaJesu umuntu obhema ugwayi ngisho umuntu ophuza utshwala akashi ngoba igama likaJesu likhonela ukusizindisa abantu hayi ukudestroy abantu. But igama likaJesu likhonela ukudestroy imimoya noma izenza abantu abafileyo. Le moya izenza abantu abafileyo kuphela, iyazenza nabantu abaphilayo. Ubona umuntu othile uthi uyisilwane ulale naye ebusuku. Swele kuye lo muntu, yena usuke kubo, suke kungumoya. Uyazi ukuthi uma ungaqhamuka uyidimoni unjalo uzolala nawe uzobaleka ebusuku. But kumele uqhamuka ubhuti nje omuhle uzulale naye lo bhuti ambulele nomoya isilwane. Uma ukwazi ukuzenza abantu abaphilayo uzulale nawe ukuze ukwazi ukuwamukela lo moya kumele ungaveli uyidimoni. Kumele uvele uyini umuntu othile okhona emhlabeni. Akekho umuntu ongakhonza abantu abafile uma engasebona ukuthi le mimoya ezenza abantu abafile ingamadimoni imibi kangakanani. Ukuze bekwazi ukuyikhonza beyihlabele beyilalele kumele ivele njengabantu bakithi. Abanjani? Esibahloniphane esibathandayo ukuthi uzokwazi ukwenza njani. Ukuyilalela uyithethe ulalela abantu bakini asebafa sebadlula. Uma ngantshela iqiniso lokho umhlaba wasekela bekhona oyedwa umuntu osebakhonza abantu abafile. Khona umuntu wakhonza imimoya ezenza abantu abafile. Akekho umuntu. Ucabanga ukuthi yini ugogo wakho nomkhulu wakho nibenzele itiye ngoba bathi balambile abelungu abalambi ngani? Ubala ubona umlungu enzela itiye. Abelungu abalambi. Amakhalati abantu abamnyama kuphela abalambayo. Indlela istrategy usathana asebenza ngaso abantu abamnyama. Awubone nje umlungu ukuthi ugogo wakho umenzele itiye ubelambile bomile. Isona strategy esibizwa ngokuthi isiko. So the strategy usathana asebenza abantu abamnyama uma efuna bekhonza imimoya nje bakhonza oba abantu babo basebalana sibafa. Ugogo wakho nomkhulu wakho akasidimoni. Ugogo wakho azedinga umuntu wemoto. Ugogo wakho azeqeqisa ingane amehlo efuna itiye. Well. Uyazi uma ngasengushaya ukhala usemncane. Ugogo kanti ngumashemasi. Wayethi ena nimenzani umntanami yini ngabulala mina ke. Because wenze njani? Wayemthanda umzukulu wakhe. Lo gogo uma engafa ukwazi ukuqeqisa ulokhu uzathola igama. Phones. Igama loshini bakho. Sibela ukuthi akhona.
Ubhozi nihlala ku-right. Lokhuza yeshini lakhe lonabo amandla. Akhona. Ngiyambona akhona. Uma ungase umthize ugogo uMashamazi engathi nimenzani umzukulu wami. Yini ningabulala mina? Ngabulala mina. Ugogo uMashamazi uma washona umfice kweqise nangu akhona amehlo emshaya ngestroke ugogo uMashamazi ufuna ithini. Lokho uMashamazi wayeqokela ukuthi kungafa yena ukuthi uthini akhona. Uma eseshonile ugogo uMashamazi uyena osekwazi ekhaya okwazi ukwenza njalo ukweqisa ingane amehlo okwazi ukukhubaza ingane bese thulambile ufuna ithini. Nogogo obekade enothando enozwelo engafuna kufe yena ngenxa kabazukulu bakhe. Bese nithi abantu abasindisiwe bathi abantu abafile amadimoni. Abasho njalo umuntu ofile akaphenduka abedimoni. Amadimoni la zenza abantu bakithi abafile kuphela wona wanalo uzwelo. Ugogo uMashamazi wayenozwelo ngomzukulu wakhe. But uma wadlula lo moya ozenza yena awunazwelo kwazi ukweqisa ibiyini imbuzi ugogo uMashamazi kunomzukulu wakhe. Uma ubona ngishisa mina leyo moya ngishisa ugogo uMashamazi ngishisa umoya ongcolile ozenza ugogo uMashamazi. Ugogo uMashamazi azakhulisa umuntu akasekho emhlabeni ushile emhlabeni udlulile emhlabeni but kunomoya ozenza yena mubi lo moya uvala izinto lekhaya ubopha izinto lekhaya ukhulisa abantu lekhaya uvala izinto lo moya wakhonzwa wokhokho wobaba awugwali amekuseni. Hayi umuntu othi mina nazi ngakhonza amadlozi ungibone nje sengiphumelela ngisakhonza lutho izinto sehamba kahle sengiright manje lutho umkhodo kagcwala moya omubi ongenazwelo labantu. Bantu bakithi abasiyo madimoni laba ingakho-ke umubona umuntu okuthunge nogogo uma ngamthandazela ubone seqaquza lethi ngiyasho manje ngani bona sebelokho bepaquza bethi ngiyasha logogo igama likaJesu lalingamshisi yabo nje ugogo uMashamazi ngiye lapha ngiyothandaza akaze ngasho. Yes. Oba ngabe khona isithandazo khona. Akanye isithandazo khona. Akasho. But uma engasedlule emhlabeni bese kube khona umuntu othunge nogogo uzobona uma ngathi igama likaJesu ubone eseqaquza ethi ngiyasha ngishiselana. Nogogo okade engashi esaphila uma esefile usenjani? Siko. Umoya osenza ugogo. Abantu bakithi abasiyo madimoni. Abantu bakithi asibazoli. Abantu bakithi abafile kufa imizimba yabo bona ngaleya kwemizimba ngaleya ukufa ngaleya komhlaba bakhona basamweni laba sebenzele khona bese la emzimbeni. Ingakho ngithi abantu baphakathi manje baphakathi angisho ngomzimba yabo uyabona yonke into ebonwa yisikhashana into engabonwe phakathi into engabonwa imimoya nani nemphefumulo yabo. Ingakho umuntu ubefile uzwa kuthiwa hambani ingane niyosho ukuthi usibani bani uMansele uma uMansele hambani niyosho ukuthi uMansele akasekho emhlabeni udlulile emhlabeni ushile basho umzimba wakho khona. Kanti uma uMansele sidlulile emhlabeni ushile emhlabeni bazakuzana uma uMansele udlulile emhlabeni because nangu uMansele mana uthi uMansele hambani noreport umphakathi omakhelwane ukuthi uMansele akasekho emhlabeni udlulile emhlabeni ushile emhlabeni kodwa umncabo wakhe uzoba ngumqhubeko. Inkonzo yakhe izobe isethengeni kwagama niyomema abantu ukuthi beze emncabeni. Umncabo kaMansele noma umzimba kaMansele kaMansele. But ubani kodlulile emhlabeni banakho umzimba kaMansele khona lapho usemoshwali sowulala ngolwesihlanu kube nani nomlindele kusasa sofa emathuneni. Kanti ubani onokuthiwa udlulile emhlabeni akafinishi usuku lokungathwa komzimba wakhe kodwa yena kuthiwa ukasekho emhlabeni udlulile emhlabeni ushile emhlabeni kodwa umzimba wakhe nani uyathathwa usemoshwali uyathathwa ngolwesihlanu kwenza umlandelo wakhe uqebele uyancatshwa umzimba wakhe kanti ubani ngosuku okwafanga umzimba wakhe akasekho emhlabeni
Umoya. Umphefumulo wakhe. Ikhona-ke lezo zinto ey'phakathi. Umoya, umphefumulo. Bonke abantu lapho baphakathi bonke lapho. Whether balungile noma babi baphakathi. Ingakho lithi kodwa wesami bengafuni ukuza lapha ngaze ngifike kanjani. Awukho nje mofunda incwadi ke lokho zayo. Incwadi Daniel chapter 12. Daniel chapter 12. Unonikhombisa bonke abantu baphakathi. Daniel chapter 12. Old Testament. How? Shall I Daniel? Ukaninani akhona yabo ukuthi uyahlakanipha yazi ucinga ubani sewutholile manje batsheleni ikhasi page bani amabhayibheli nafana nonke 500 12 verse 2. Oh, chapter 12 verse 2. Verse 2. No. I never told. Okay. Manini. Chapter 12, verse 2. Uthi chapter inenamba enkulu, ivesi inenamba encane. Funda ke lokuzana. Chapter 12, nanga chapter 12. Ivesi verse 2 izothola la njengoba. Verse 2. Okay, uthini? Walandukela. Abaningi abalele emhlabathini wothuli. Abaningi abalele emhlabathini wothuli. Ngicela nibambe. Yini elele emhlabathini wothuli? Umoya nokuphefumula umuntu. Kodwa yini? Umzimba. Bayakuvuka. Kuthiwa leyo mzimba izovuka yonke. Yonke imizimba abantu yilabo abalala besindisiwe, imizimba besemathuneni. Yilabo abalala abantu benjani bengasindiswanga, imizimba yabenjani isemathuneni. Abantu abalala beganga, imizimba besemathuneni. Abantu abalala benza kahle, imizimba yabemathuneni. Kuthiwa ke yonke leyo mzimba injani izovuka. Kodwa uma isivuka bezokuvukela endaweni enjani? Eyifanayo. Uma isivuka bazovukela abanye bavukela ukuphila okuphakathi. Abanye uma ivuka imizimba yabo bazongena kuyo bevukela ukuphila okuphakathi. Abanye bavukele ihlazo nokunengwa okuphakathi. Abanye bavukele ihlazo nokunengwa okuphakathi. Uyabona ukuthi bonke baphakathi. But kuya ngokuthi ukuliphi phakathi. Uphilo phakathi nokuhlazo nokunengwa okuphakathi. Bonke baphakathi. Amen. Khona bazoba sekuphileni ngona phakathi. Khona bazoba sehlazweni nasekunengwa. Awukhethele uNkulunkulu, ukhethelwa impilo uyiphila la emhlabeni. Impilo oyiphila la emhlabeni isitshela ukuthi ukuliphi phakathi. Amen. Umuntu ukhetha ukuthi ukuliphi phakathi ngenxa yempilo ayikhetha njengamanje. Amen. Ukhetha ukusindiswa usukukhetha iphakathi. Ngakho lithi iBhayibheli ukholwa indoda unophilo phakathi. Amen. Ukhetha iphilo phakathi. Amen. Gijima nofunda incwadi kaMathewu chapter 25 verse 46. Verse 46. Matthew, New Testament. Oh, chapter 1. 25 verse 46. Chapter 25. Chapter 1.
Ubani setholile ubizi ngani? 595. Okay. Verse 46. Yeah. Chapter bani? 25. Verse 46. Yes. Uthini? Laba baya kumuka. Baye ekujezisweni okuphakade. Yes. Kodwa abalungileyo baye ekuphileni. Angithi uyabona sikhuluma ngamaphakade kodwa amaphakade kuthiwa out. Amen. Khona ukujeziswa kwaphakade kuthiwa abanye beke baye ekuphileni. Okay, ngiqale phansi. Laba baya kumuka baye ekujezisweni okuphakade. Uyabona ukuthi amaphakade mabili. Amen. Khona iphakade elukujeziswa kwaphakade. Lapha uDaniel uthi yihlazo nokunengwa kwaphakade. Usakhuluma ngalo leli phakade uMathewu yena libizwa ngokuthi yini? Ukujeziswa kwaphakade. uDaniel nimbiza ngokuthi yini? Ukunengwa nehlazo laphakade. Amen. Iphakade leli. Kodwa iphakade enjani? Elibi. Elokunengwa nehlazo. La uMathewu uthe lana elokujeziswa. Ngenxa imisebenzi umuntu kanjani? Benzisa la ibisaphila. Uyabona ukuthi akekho umuntu ozongena ngenhlahla ethi mina ngazi ukuthi ngokhalakathela ngaphezulu. You choose. You choose. Amen. Akekho umuntu othi bayajabula bawungena ezulwini ezifundelwa ngenhlahla. Abanye baziqamba manga ukuthi context ema-Romeni kunephepha elithiwa isihlengo. Nazi abanye bakubuka lapha online. Kuthiwa isihlengo bathi umuntu uthengile lelo phepha. Abantu bakini abasesibhokweni baphuma esibhokweni bangene kuphi ekuphileni amanga nawo angenwa lelo phepha. uJesu uthi mina ngendlela neqiniso nokuphila akekho ozoya kubaba ngaphandle kwami. Umethi akekho ozoya kubaba ngaphandle kwami uqonde ukuthi ayikho enye indlela umuntu angaya ngayo ukufika ngaphandle kwami. Ngakho uma ufunda incwadi yezenzo chapter 4 ithi ayikho insindiso ngomunye. Ayikho enye indlela ongasindiswa kuthiwa ngokuba lekho elinye igama elinikiwe ngaphansi kwezulu ebantwini okumele ukuthi basindiswe ngayo. Singabamisa abanye uNkulunkulu lezinye indlela zokukholwa sithi siya lezo indlela ezisifikise uNkulunkulu ukuthi uJesu ngaphandle umethi ngaphandle kwamuva lezo ndlela. Niyalazi lo nto? Niyalazi? Incwadi kaJohane. Mayivule John chapter 14 verse 6. Uthi mina ngiyindlela neqiniso nokuphila ngaphandle kwami akekho yakubaba. Umuntu uyikhethela yena ukuthi uzoba kuphi iphakade. Amaphakade mangaphi? Mabili. Iphakade kusho ukuthini? Into eqalile ukuba khona engezogcina ukuba khona. Nento eqalile ukuba khona. Into engaqalanga ukuba khona engezogcina ukuba khona. uNkulunkulu yedwa lo. Amen. Ngisaba kanti? Amen. Bafethu ngikhuluma high grade la. Cha. Ngicela sibaleke. Iphakade yini? Into engaqalanga ukuba khona. Nengezogcina ukuba khona. uNkulunkulu yedwa lo. Amen. Bese kuthi number 2 into eqalile ukuba khona kodwa engezogcina ukuba khona. Yingelosi nabantu la. Amen. Baqalile bonke ukuba khona kodwa bezogcina. Bese kuthi emhlabeni zonke into ezibonwayo azikho phakade ezesikhashana. Zonke into ezingabonwa zinjani? Ziyadlula. Engabona ezaphakade. Zonke into ezibonwayo ezesikhashana zizodlula. Nemizimba yabantu iyabona izodlula. Umzimba khona Uzodlula. uzobona Uyadlula. Ngumabela. Akekho umuntu okhubazekile. Into ekhubazekile umzimba wakho. Akekho umuntu oshilo, into eshilo yini? Umzimba wakho. Umzimba wakhe avalok. Idokodo uqobo. Ingakho kumele ungazenyezi ngenxa yani. Umzimba wakho uthi umzimba wami uyazikhethukile, uyazi unengozi, uyazi ushile, uyazi usuphuma amazinyo,
uyazi umzimba wami ungathi mubi. Yonke le nto muhle noma mubi leyo Avalo ngisazongena enhlabathini. Akumele uzidle uyibukele phansi ngenxa yomzimba wakho, futhi akumele ubukele abantu phansi ngenxa yomzimba. Uyibukela abantu phansi ngenxa yezodlula. Uzibukela phansi ngenxa umuntu okubukela phansi ethi umubi usuke engazi ukuthi ubukela wena phansi, kanti lo mzimba wakhe one day ufana nokuthi ngisho ukuthi uyibona ukuthi umhlanje. Kungakumele umyeke umuntu ukubukela phansi ngenxa yomzimba wakho, ngoba injongo yomzimba wakho akusikho okuhle nokubi. Injongo yomzimba wakho yazi ukuthi yini? Ukuthi kube ne-Avalo nokwazi ukuphila nomhlaba nabantu bazokwenza izinto ezinhle. Iyona goal. As long as umzimba wakho ukwazi ukufeza lelo goal, akekho umuntu okumele ngakulahle ngenxa yomzimba ukuthi yazi i-Avalo yakho ibukeka. Kwaseqaleni i-Avalo nangiyithenga la ngokubukeka kahle, ngiyithenge ngokusebenza. Yokusebenza i-Avalo athi ibukeka. Uyazi ukuthi mina ngoba-ke le-Avalo niyigqokile inesishwapha, izokuhlala lize zokuba kuyo. Yazi nami nama-hips bakithi nowafutha. Uwafuthelana ama-hips ngoba ayikho into edingwa ama-hips lokuhlala. Ikhona into edingwa ama-hips lokuhlala. Ngizothi unesishwapha as long as ingakho ukwazi ukuhlala phansi. Ngoba igoli ukuhlala phansi. Kumele wena ukhathazeke uma ukuthi ena usenazi izinto zokuhlala phansi. As long as isakwazi ukuhlala phansi kumele ungakhathazeki. Ungasho abanye yazi baneshwapha mnangezi ayidayisi. Awusho ukuthi imali enkulu uzothola ini? Imali enkulu. Ezokuhlala phansi, wathi zincane ezinkulu ezokuhlala phansi. Into zami inkulu ezeni nemcondo eyohamba. Esitho zokuhamba. Ezami sithi. Manje. Esethi esokuhamba esokuma. Ubani wathi mina izitho zami izincane ayikwazi ukuhamba. Ziyalifeza igoli, lona goli bafethu. Manje sekumele uyibukele phansi ngenxa yokuthi unemcondo. Sekumele uyicasukele ukuthi unesitho ezinkulu. Kanti baseqaleni ezani izitho ulahla igoli. As long as ikwazi ukwenza umsebenzi. Uma ukwazi ukuthatha nje ziyakubeka emkhombisi ufunde. Ifezekile igoli. Akekho noyedwa umuntu omele ezenyeze ngokuthi umzimba wami unjani ngoba lo mzimba i-Avalo sonke sazokhuluma. Akekho noyedwa umuntu omele bukelwe phansi ngenxa yomzimba wakho. Umzimba ukube ubuhle nobubi bekunevelu empilweni uNkulunkulu wayezosinika imizimba emihle sonke. Umzimba ubukeke kahle sonke. Manje uNkulunkulu ngoba wazi igoli asikho ukubukeka komzimba ukufeza injongo zokuba semzimbeni. Akekho noyedwa ongakwazi ukuyifeza lezo njongo. Abantu esize sithi bayakhula akusiba abantu ababukeka kahle, abantu abangaboni emehlweni. So sithi bayagula ngoba imizimba yabo ayikwazi ukufeza ezinye injongo. Abakwazi ukubuka, abakwazi ukuhamba, abakwazi ukukhuluma. Yilabo abantu kumele bekhathaze ukuthi imizimba yabo banayo kodwa kuneyinjongo engafezeki eyusunkulunkulu. But umzimba wakho uyakwazi ukubuka, uyakwazi ukuzwa, uyakwazi but ukhathazela nje ukuthi uyazi unengozi. Yazi umzimba unengozi. Yazi umzimba wami mnyama, ufuna umqondo wempofu. Yazi ufuna isigqoko esesivelile kuthiwa senza abantu bebempofu. Angiyazi ukuthi yiphi indaba ongakwazi ukungena kuyo ngenxa yokuthi umnyama. Akuke ngazi ukuthi ubani wathi umuntu umuhle ngoba empofu uma emnyama kamhlanje. Kusho la ama-TV bese nawe impela yazinyeza ukuthi uyazi bakithi umzimba wami ulokhuzini. Ngitshela ukuthi yazi mina uma ngiyisonye nendlela sona nendaba nazo ayikho into induna ezimvumela kuyo ngikwazi ukuyifeza. Induna yazi ukuthi ungayifuni. Hayi ngoba zikugulisa, hayi ngoba zibuhlungu, hayi ngoba zikuvimbela into ethile abantu. Ubuko. Hayi kabi, ngifuna ukusho ukuthi ufuna ukureach standard sabo. Thina siphila standard sabantu. Kunomuntu ozenyezayo ubona ukuthi ukube kuthiwa abantu abekho ngaba akazenyezi ngesishwapha sakhe. Ukhathazeke ngesishwapha ngenxa yani? Ngenxa abantu. Mhla wayitshela ukuthi alikho la lesishwapha esingiphazamisa khona uyoyeka la ngikhathele ukuphindela abantu mina. As long as ukwazi ukuhlala nalezinto anendaba nokuthi ingakanani.
umuntu ongayifuni isishwapha sami go ahambe. Yabo nje ngishada le ntombi. Nesishwapha Ukuze khona isikhetho wasigqoka sasemsebenzini uma esigqekile wazokuthi plan bathi ngamthatha kunjalo ngoba angashadi izinto. Amen. Hallelujah. Amen. Ngamthatha enjalo. Hallelujah. Amen. Angithatha enjalo. Isishwapha sithephe nemcondo. Usengcono manje. Nemcondo lesishwapha. Khona isikhetho wasigqoka sasemsebenzini. Wawuthi uma usibuka ukuthi uma ngithatha izinto ngokubuka kwenyama ngokubuka kwabantu ngiyithatha. Uma ibhekele wawungawazi ukubona ibhekele noma ibhekele. Isisu wangathi ugobile. Noma nibone ngabe ngithi sengazama ukumphatha kahle babawe esidudla. Amen. Ngicela ukuze kukhona la engakwazi ukungena khona ngenxa yokuthi umzimba wakho uyisilenda mncane unesishwapha nomntwana. Angimehlule. Yazi njalo nje njalo ukuhlekisa umuntu. Sathibona. Lesathi ubuzo lokuthi sibhekane nesithekelo. Ingakho kumele ungadlengezi ngani. Yesithi nasi emzimbeni. Ngoba noma umzimba wakho ungaphephethi kanjani nomzimba usabe. Ethulile. Usabe nomzimba. Ngisho ngakhubuka mina amazinyo yonke angemuva nangaphambili zonke sakwazi ukudla ngaphathe nesini ukudla ngiphile ngoba igoli bafethu lamazinyo yini uhlafuna asikho ukubuka hayi umuntu omele ngesithi yazi amazinyo ami kabi abukeka kabi amazinyo adawala lokho istandard somhlaba bafethu isibhedlela esesimisile it's wrong. Uyabona nje omama indlela babeshada ngayo uzobona. Babeshada kodwa babengabukeki. Kongahlulelwa abantu ngokubuka. Lento yokubuka ihamba manje. Mhlawumbe aqhamuka namathithi aqhamuka namaredo abantu njengamanje mbone lapha eGoli kuthiwa sebefutha ngisho amabele bemakhulu. Ngoba ama-TV asebatshela ukuthi amabele kanjani kumele bemakhulu mahlo bemakhulu. Umuntu angithola ukuthi une-cancer lento ayifaka la ngaphathi emabeleni ngaphakathi isiphendulo yayi-cancer. Sabahambe bofutha nezinto kuthiwa seziyafutha. Nama-hips kuthiwa seyafutha abekhona. Emva kwesikhathi ngamuza ukuthi une-cancer yini ayifaka. Wayefunani izingathi uNkulunkulu zidingwa wuwe. Standard somhlaba sesimisile ukuthi izinto ezinkulu zo-number 1. Akekho umuntu okumele ezenyeze ngokuthi anginamazinyo ngoba amazinyo awokudla esilokudla kusedleka. Abantu mina ngibaqokela ukuthi bayakhathazeka ngibazwele nempela laba ethi angikwazi ukuhamba angikwazi ukubona lo muntu uthi uyagula ngoba umzimba nawo kodwa kunenjongo engafezeki ngenxa amehla awakho amehla njalo lokhathazeka ukuthi akhona amehlo kodwa abantu bathi ngene usha abantu enkulu amehla ukubona asikho ukubuka eqolo uthi abuka eceleni nokubuka phambili ezilonke kwazi ukubona ukuthi ayibona lona khona bafethu. Yonke into ebonwayo isikhashana. Amen. Akekho umuntu ongaboni umzimba ogqokile ngakho. Akekho umuntu okhubazekile umzimba ogqokile okhubazekile. Akekho umuntu omubi umzimba ogqokile okhubazekile. Bonke abantu laba phakathi uNkulunkulu bakhe ngifile kusuka bahle umzimba ogqokile ngapha. Yingakho la enkonzweni thina sithatha abantu ngendlela enjani ifanayo. Akekho umuntu obalulekile ongabalulekanga.
akekho umuntu omngane nomlungisibuka nifana nonke masenela njengoba uNkulunkulu yakhumbula ivesi selifundiswa niyakhumbula lithi akukho ukhetha ini umuntu yes akukho ukhetha umuntu kwayo nathi masibuka ngeso kaNkulunkulu abantu asinjani asibakhethi yes asibakhethi ubona umuntu oyibona ngathi wena urejected mubi lo muntu uNkulunkulu umukeleke njengoba umukeleke wena umubuka ngeso kaNkulunkulu ungabuki ngeso lomhlaba umukela njengoba umukela bonke okay futhi nawe awukwazi ukuyihlulela nestandard sabantu bese uyazenyeza uma uyozama ukuyihlulela nestandard sabantu istandard sabantu asineliseki uyazi ukuthi ungenza kabi abantu bagxeke benze kahle abantu bayitshela bethi ukuthi uzenza ngcono ayikho into kubantu okwenza bethi hayi nawe perfect uyazi ukuthi ungakwazi ukwenza into kahle umuntu engasho ukuthi uyenza kahle endleleni uzenze ngathi uyakwazi ngakho nje ayikho into ongayenza uma uphila ufuna ukuplease abantu ngeke ufike endawo empilweni uma ufuna ukunelisa abantu ngeke ufike endawo khona abantu abayothatha ngenxa yokuthi uzamile ukunelisa istandard sabo emva kwalokho uma sebebona abanye abangcono bakudiphize phansi ngakho in life ufuna ukuphila kahle ungabi oppressed ungabi depressed ungabi lonely ungabi rejected yena unelisa istandard sabantu indlela abantu zibuke ngendlela yesuka kaNkulunkulu amen amen zibuke ngani ngendlela uNkulunkulu ambuka ngendlela uNkulunkulu abuka ngayo zibuke ngendlela njani uNkulunkulu ambuka ngayo uNkulunkulu akekho umuntu omubi ngoba umzimba unegoli uNkulunkulu bethu umzimba wakho muhle usuke esho ngokumzimba ukwazi ukuyifeza zonke inhloso ayizile umzimba abantu babethu umzimba muhle bakhuluma ngeenjongo nenhloso zomzimba bakhuluma ngokubukeka bethi sibantu negela usibantu nethethile asazi ukuthi incegela iphazamisaphi nje inhlosweni zalomuntu uNkulunkulu ekhuluma ngobuhle akakhulumi ngobuhle bokubukeka ukhuluma ngobuhle beyinjongo nokugcwaliseka kweyinjongo zaleyo nto uma kuthiwa enabaseBereya babe bahle akhuluma ngobuhle bokubukeka kukhuluma ngobuhle bekharetha besimilo bemisebenzi bendlela bathatha ngayo nababuka ngayiziphi usibani kangasibani yini izolo manje ingane amasibani ithi kusho abantu abadala basebesho indlela ukubukeka indlela yami basebesho inenhlonipho iyakwazi ukusebenzisa umzimba ngendlela enelisa abantu inhlonipho ukuthobeka ukwenza njani ngomnene nanani omama babeshada ngenxa lokho hayi ngenxa yobuhle kwangekho umqondo kwangekho inwele zayibhenga lapha kwangekho ingubo eyibizayo kodwa babeshada beshadiswa yini ubuhle hayi bokubukeka ubuhle bakhe lokuyiphatha ngenxa yalokho abantu sebespenda isikhathi esiningi ebuhlini benyama ukwenelisa istandard sabantu baye uspend isikhathi esiningi ekudileni nesimilo necharacter yabo ukunelisa uNkulunkulu nokuphila nabantu ebuhlini ngenxa yalokho abantu baspend isikhathi esiningi neimali benakekela umzimba ukwanelisa istandard esimisiwe somhlaba ukuthi umuntu muhle ngobe nezinto ezinkulu muhle ngobe namabele amakhulu muhle ngobe empofu umuntu abezenza empofu muhle ngobe nezinwele eziphenduke izilukile muhle indlela lemiso umhlaba iyona spend isikhathi nezimali sizama ukunelisa leyo ndlela leyo kanti umuntu wesifazane bekumele uspend isikhathi elungisa inhliziyo yakhe ukuthi abe mnene athobeke abe nesimilo nokuyiphatha bese kuthiwa ena ingane kamasibani hayi ngoba bebuka ini umzimba bebuka ini nabantu besilisa bakhohlisekile uma bethatha umfazi bathatha ihlathi namathanga bathatha inhliziyo ngoba kunobuhle kuhlukene kakhulu khona ubuhle benhliziyo lobo buhle ufuna uNkulunkulu lobo buhle udinga umhlaba lobo buhle bangaphandle kumiso westandard somhlaba akusizi uNkulunkulu akusizi abantu and lokho sichitha kuso ini isikhathi ngoba thina sibuka ngeso lomhlaba labantu
nesitanda sakhe somhlaba esothandaza. Akumele bekhona umuntu ongakuzenyeza ngomzimba wakhe. Yeso mfethu. Akumele bekhona umuntu ongakuzenyeza ngomzimba wakhe. Ngoba injongo kaNkulunkulu ngomzimba ihlukene nenjongo yami yabantu. Eyabantu injongo yomzimba yini? Ukubuka ekhanda, ukubuka ebusweni, ukubuka kuphi? Emafika, ukubuka kuphi? Emzimbeni, ukubuka ngezansi ileyo nto. Yimanjani? Ukubuka. Abantomazane bangifunda la esikoleni. Thina safunda ngenkathi kwakusekhona isiZulu kancane nakhumbula qala. Ngangifunda esikoleni ngaqeda ngo-2004. Kwakusekhona ubuntu. Kukhona nokuyiphatha. Sekhona abantu nje kuthiwa bayigcinile bazi intombi bayiphethe nani. Kukhona nje umuntu usafunda. Sakhona into, kwakusekhona nento yokuqoma nazi lamatshitshi amaqhikiza. Ikhona ngiyasekhona. Ya? Yazi la? Yazi iqhikiza? Yazi iqhikiza futhi? Sikholela ngaleso sikhathi bengisakhona. Uma intombi iqoma engayiqomi insizwa yenzela bese kuthi ipendule insizwa ithathele abanye ilokhoza impendula babengayiniki insizwa ngqo. Yayibhala khona into othi isitalo wena sazi. Yazi isitalo. Wakubhala isitalo, bethi isitalo uyakwazi ukuthatha uthi ubhale kuso. Into engathi umhlaba kodwa ayisiyo umhlaba ayinawo ameva yona. Uyakwazi ukubhala kuyo, ubhale into bese kuthiwa nahamba lapha kwagama esitalweni uzofica impendulo yakho khona. Utshelwa ngani intombi noma utshelwa iqhikiza le ntombi? Uma intombi yakhulelwa engashadile yayishawa zintombi kunjani? Phoqile. Intombi kumele ibe neqhikiza. Okunobuntu. Abantu babengagani ngenxa yokubukeka komzimba, babegana ngenxa yani yokubukeka kwempilo, i-character, ukuyiphatha, isimilo. Ngakho kwakuthiwa ihlonipha nala yayingeke ukwendela khona. Kwakumele uhloniphe bonke abantu bentombazane. Nala wazikho ngoba wawungazi ukuthi uyophelela. Kwakumele uhloniphe bonke umuntu. Ntombi. Uma insizwa ifuna umakoti yayingabuka ihlathi namathanga. Yayihamba iye kumama othini ibuza ukuthi wemama ingane kaMasibanibani injani? Akabuzi ihlathi namathanga nomzimba. Ukuze impilo isimile ukuyiphatha nehlonipho. Abesathi lo mama ngoba omama babesathembekile bathi mfana wami uma uthatha ingane kaMasibanibani uzokuthatha umfazi. Ukhuluma ngani umfazi? Ukhuluma amathanga? Ukhuluma ihlathi? Ukhuluma indwele? Ukhuluma ngomzimba? Ukhuluma ngani? Isimile ukuyiphatha. Ubuhle bomuntu wangayi ngokubukeka komzimba kubukeka ngokubukeka kwempilo isimile i-character. Wafika ama-TV, wafika impucuko yomhlaba yayisusa lento yokuthi abantu bahlobe ngesimilo, yabenza abantu bahlobe ngomzimba. Bonke abantu bashintsha ngempela. Ubuhle babenza babase umzimbeni wangabe kusaba kuphi. Impilo emhlabeni yalahleka mhla abantu ubuhle sekungayi ngesimilo sekuya ngani ukubukela komzimba. Waduka lapha abantu. Ingakho iBhayibheli lithi ubuhle buyinkohliso. Lisho ubuhle bani? Hayi besimilo, ubuhle bani? Bomzimba. Ngoba uthatha umuntu ngoba umbone ebukeka kahle kanti usothi. Sikele. Kodwa sibukela yakhohlisa ukuthi athi ngiyathela umuntu ngokubona umzimba. Uma lithi ubuhle buyinkosi lihlala lisho ukuthi umuntu omuhle uyakhohlisa cha. Lisho ukuthi uma uthatha isinyathelo ngenxa ukuthi ubona umuntu uthe muhle uzokhohliseka. Uma ufunda iBhayibheli likhuluma ngowesifazane omuhle
emhlabeni okwalahlekayo ingaphakathi inhliziyo yomuntu, hayi umzimba. Bangasipenda isikhathi esiningi belungisa isimilo, belungisa ukuyiphatha, belungisa i-character, belungisa ukuhlonipha, belungisa and lezo zinto zokwenzela umhlaba ebantwini. Baningi abantu bayifuna impilo yabo kanti benziwa isimilo sakho uyokwenzela umhlaba izwe ebantwini. Abantu unobuhle kodwa ungenabo lobu buhle bangaphakathi bokulahla umuhle bangafuni. Abantu abashode ngobuhle bomzimba, bashoda ngobuhle besimilo, i-character, inhliziyo yomuntu. Ingakhethi uPeter abantu besifazane abangahlobi ngeinwele ezalukiweyo, abangahlobi ngegolide, abangahlobi nangesambatho semali enkulu. Cela ukubuza uthi uPeter abantu besifazane abangeluki inwele, uthi abangayigqoki ingubo ezinhle, uthi abangayigqoki igolide nesiliva, uthi kodwa ukuhloba babo akungabi ngalezo zinto, kodwa kube nenhliziyo enene nethubekile. Njengoba babehloba kanjalo abesifazane baqala, abantu baqala babengahlobi ngobuhle bangaphandle, babehloba ngobuhle benhliziyo, ubumnene, inhlonipho, uthobeka. Uma ngizokwakha abantu besifazane abanjalo ngokwakha abafazi beqiniso bakusazi, kodwa uma ngiyokwakha abantu abahle ngaphandle ngingabakhali enhlizweni, ngoba khona abantu abahle elithi iBhayibheli ubuhle buyinkohliso. Abantu bethatha abafazi belibala kusasa bese bezocomplain ukuthi ngambona emuhle, angazi ukuthi inhliziyo yakhe nje ayisithekanga inhliziyo. Ingakho mina bafethu ngicela ningizwe kahle, angibelane nezinto eziningi. Mina yazi bafethu lento angizwa kahle lokuthi ingane ispende 24 hours ifundela ukuba uthisha. Uyifunda nini impilo? Uyifunda nini ukuyiphatha? Uyifunda nini isimilo? Usathanda lokuqhamuka nalezi zinto ukuthi abantu abafundiswe ubuhle bangaphandle, bafundiswe imfundo, kuthiwa ngaphandle kwemfundo akuyilutho. Uvela ingane uthisha kodwa ihlaza. Udokotela engasilutho ebukela abantu phansi engasizi umuntu, ngoba isikhathi esiningi usipende efundela ukuba udokotela engahlali nabazali bemfundisa ukuyiphatha. Ngakho mina ngakholelwa ukuthi ingane yakho ungayithatha iyofundela udokotela mude, ihlale 20 years ifundele udokotela, iyofunda nini impilo, ngoba ikusasa lifuna udokotela, impilo isimilo. Leyo ngane uyinika isinkwa sokuthi ithole imali kodwa uyinika isinkwa sokuphila nabantu. Simile into eyenza umuntu ebe nezo inhliziyo zabantu, simile siyimfundo, ubuhle bomzimba, siyimali, sizinto nazo. Bantu bakuthanda ungenalutho, ngoba uyahlonipha, unene, uthobekile, unobuntu. Cathi mina ngithi spend isikhathi esiningi ngifundisa lezi fundiso, ngizama ukushintsha inhliziyo zenu ukuze ngibe namakholwa nabazalwane. Oyothi umuntu umethatha umfazi la athi ngathatha umfazi ebandleni likaBiyela. Abantu bazazi ifundise ngifundisana. Abanye mase befuna abafazi bavele bethi sibandleni likaBiyela ngoba bayakholwa ukuthi izifundiso zabo zizokhiqiza abazalwane abane-character esifuna bebengabafazi bethu. Mase befike lapho abafuna amathanda, abafuna ihlathi, abafuna isimilo fast. Uma lithi iBhayibheli ifa nencebo kuvela kokhokho, kodwa umfazi omuhle uvela kuJehova. Umfazi omuhle kushiwo amathanda, kushiwo ihlathi, kushiwo amabele, kushiwo isimilo, impilo, thobeka, inhlonipho. Uma ngizonisebenza nibe njalo, umfana oseGoli ekhulekela umfazi omuhle ethembekile kuNkulunkulu, uNkulunkulu omholela kwesakwabili okuwo, ngoba uyazi ukuthi induku enhle ilapho kwesakwabili ebandleni laseJubilee Church. Sanibona bafethu? Sanibona? Ngicela sivale bafethu isikhathi sesiphelile. Izinto bengithi ngiqalile ngabe ngisayiqala. Ngiyojabula one day sengiyibona iy'ntombi zala ekhaya
ezibunjwe ngama-teaching zabunjwa ngezikaNkulunkulu zasetshenziswa ngezikaNkulunkulu kwaphuma intombi enhle ngaphandle kanti inhle nangaphakathi. Uma abafana engevuma ayekho umfana uzovuma nje nengamboni njani uzofuna intombi la because njengoba ngibakhande engabasebenza kanje ngifuna ngabayini abazoba bewulisha ukuthi umuntu wesifazane akanayo ivelu ngenxa yomzimba unevelu ngenxa yesimilo nekharekta engaboni abanye abantu esho umfazi omuhle nesimilo nangekharekta nangokuyiphatha ngoba esebona abanye ingcakazana omele ngithuke umfanele umbanzi ukuthi naye uze kangakanani ukuthi ngathatha intombi yaleli bandla. Ngakho mina sisebenze kanjalo nje ngiyolanda iy'nsizwa la ezweni zize la ngaphakathi ukuze ngishade ney'nsizwa ezakhiwe yini ukuze kuphume umshado strong ngoba le ntombi yakhile iyakwazi ukuyiphatha nokuthobeka nokuhlonipha kuvele nensizwa engisebenzile ekwaziyo ukwenze njani ukuphatha nokunakekela nokuba responsible umuntu wesifazane nabantwana. Uma-ke kuhlangane labo bantu abanjalo abaphume kuma-teaching kanjalo okwakhiwa imishado nemizi emayo nasey'nselelweni nasey'lilweni. Funa ukuba nesibindi uma kuthiwa ena usizwa izofuna amahle lapha ngazi ukuthi ena ifuna intombi eyakhiwe iy'fundiso zimhlukanise nazo zonke izinto disconnecta kuzo zonke izinto zayishepha impilo yakhe wahlonipha wathobeka waba mnene wawumuntu othandekayo. Uma kufuna insizwa ilapho ngiyazi ukuthi ngekaliphoxe leli bandla ngoba intombi umishada kwakuthiwa uyishadela ini. Come on, niyazi bafethu msazulu intombi umishada kwakuthiwa ishadela thini, ishadela abazali, ishadela le family iyosirepresenta la yoshada khona. Uma ifika ixova udaka lapha bakuphoxela abantu manje kumele siyifundise le ngane ukuze uma iyoshada iyosimela basho bethi lapha kuthiwa kunesifundiso. Basibona nje isifundiso babone since efikile la ekhaya umakoti othobekile umakoti onjani umyeni umakoti ohloniphayo umakoti omnene akusiyo umakoti onjani onoqhubu akusiyo umakoti onoconsi. Amen. Umakoti onjani noqhubu. Uyazi ukuthi into yiyo namhlanje nozoba yokusasa ungayitshela mhla washada wena uyoba umuntu omnene othulekile othulayo kakubeni njengamanje njani. Yeso futhi kumele bezuze sesinjani siphundle yeso futhi yikingane kuleli bandla okumele ibukelwe phansi idelele nani yabona nje olokhuzana befika namhlanje umbali angilindele mina umbali ukuthi abaphefula anendawo ukuthi abantu bathini naye anendawo bakhuluma ngezolo lakhe bakhuluma ngempilo abeyiphila and lenye impilo abeyiphila umbali njengoba esesindisiwe akeze kuba perfect njengamanje uma ezali ingane ayivele izalwe ingane. Yes, ayivele izalwe ingane. Ingane umisandokuzala akumele uyihlulele ngokwani ngokwamaphutha nama-mistake kumele uyihlulele ngokwe-level. Umuntu osindiswa namhlanje akulindethi namhlanje be-perfect kumele akhuliswa ama-teaching ingathi ekhula uba namandla uba strong ukwazi ukuyimela nokunqoba izinto ebey'mahluliselayo. Kunezinto ezisazoqhubeka ngamahluli but I can't reject it. Because ngumzali abantu basazomkhuluma but engimukela izinto zabo ngoba ngiyazi ukuthi ingane yami isazoba namaphutha ezilonge ingakakhulu ifike kwi-level yokuba namandla akunqoba lezo zinselelo nezinto. I always accept her phekwa wonke amaphutha nama-mistake. Yezo le uma kukhona abantu abakushoyo ngamazwi akhe nempilo yakhe njengamanje
niyo-understanda ngisho ukwenza ngenxa yokuthi i-level akuyo. Ingane uma isencane iyaqhubeka ibe namaphutha, but abazali abayidluleli ngokwamaphutha. Khona umuntu omdala othi uma echitha amanzi ashawa, ingane encane uma ichitha amanzi benze njani? Abayishayi ngoba bayihlulela hhayi ngephutha, bayihlulela ngokwe-level. Bonke abantu abasokusindiswa angilindele ukuthi bebe nje nakusasa beqhamuka sebe-perfect, sebengabanama-mistake namaphutha. Ngenkathi bekhula ekukholweni naselwazini nakuNkulunkulu, kunezinye izinto abaye beyibonisisa ukuthi zimbi kangakanani beyiyeka. Beya bekhula bebe namandla okuyinqoba, beya bekhula behlukana nazo, bebekhula bebe namandla bekwazi. Izinto kade kwehlula useyingane, lezo zinto ayishintshanga. uLivi uyakwazi ukuqhubulele umbali uyakwazi ukuqhubulele umbali esengawoliwa ayakwazi ukuqhubulele njengoba esekwazi ukuyiqhubula lento isishintshile nencane umuntu oshintshile ubani umbali ngenkathi ekhula izinto ebeyingahlule sencane siyakwazi ukunjani ngoba ngenkathi ekhula kuba namanye amandla bengenawo njalo ngakho asilinde ukuthi abantu abasanda ukusindiswa bese wena umbona omunye nje ubesindiswe esesindiswe ethi ngamthanda uJesu umeqhuze ngathi shana uzothi asindisiwe nami ngizange ukusindiswa ngakhulela lapha kwakhona ushela sengisindisiwe ngangizibamba sengithatha abantu abasindiswe sengishela bathi what understand ukuthi niyafika la njengoba ngifika yini esadinga njalo ngiyakhumbula sengiqedile ngiyakhumbula ngisanda ukusindiswa ngacishe ngami story ngacishe nganginentombi ngasindiswa kodwa ayisheshanga zaphuma inhliziyo yami kanti usathane uzongilinga ngani ngokuthi uma sengisindisiwe zivele nazo zize la enkonzweni sasikhonza esikoleni ngithi uma ngithi ngizoshumayela nazi intombi zami ikhona lapha engeyona that's the three lapha but izingazi zonke manje uyazi uNkulunkulu wangisindisa kanjani ngangizwa ukuthi ngisindisiwe gelekeqe but lezi intombi ayikaphumi la enhlizweni wangivikela ngokuthi ngavele ngasindiswa ngafakaza ngaphila impilo engcwele kanti lezi intombi zitshela ukuthi soqhubeka ngoba nazo seyingene ngensindisweni soqhubeka nazo la ngaphakathi zathumela umfana owayemngani ukuthi zizokhuluma nami lo mfana kanti uyabona ukuthi sengisindiswe serious ngoba naye wasindiswa wangaba serious avele ngangitshela wayengakasindiswa mfethu angangitsheli uma zimthuma waqhubeka wamngani wami uma zimthuma zingangitsheli ngenkathi engangitsheli Yes. Mina ngangisindiswe gelekeqe kodwa zingaphumile enhlizweni. Ngangizona. uNkulunkulu wavele nje wangivimba ukuthi ngingabuza ukuthi izithini. Ukuze ngiqhubeke ngikhule kanti ngenkathi ngikhula ziyaphuma enhlizweni. Yes. Unesisindiswa lensizwa. Wathola ithuba lokuthi sisondelane sizoxoxela ukuthi uyazi into all along njengoba sibani bela inkonzweni bayitshela izaqhubeka bebeloko bengithuma kuwo ngingeze ngoba ngibona ukuthi usindise sibulasi uthanda izinto zokukhona kanti ngaleso sikhathi ngangakakhuli kahle inhliziyo yami yathi yazi benze kahle inhliziyo yami yachaza ukuthi inyama yangeza ukuthi isekhona kula mantombazane noma sesizisiwe kwaba iprocess uNkulunkulu edila nenyama yami engivikela wawubona ukuthi ngangawa yes wawubona ukuthi kanjani but ngenkathi ngikhule ekhobeni kumazini uNkulunkulu ezweni kaNkulunkulu ukuvuleka amehlo ngagcina ngabona izinto ezimbi namahlazo ngayangayifuni sengizonke leyo nzondo yadalwa yini hayi ukusindiswa ukukhula ensindisweni manje ngilindeleka abantu abasanda ukusindiswa ukuthi bazothi besindiswa namhlanje babe perfect kuyiprocess ukukhula sizonke futhi amen ungasho ukuthi ngathi ngizobathi nje intaba ukusindiswa inzima intaba ngoba lengane lento inzima intaba ekhangeni but mhlawumbe lento yaqhubeka lento kuyahambeka omunye ngaze ijethi mina ngizoba
uthi uzowa ngoba ubuka leli tafula uyilevel osuku. But uma ngakusebenza ngakhanda ukukhulisa ngakodla kahle wakhula wabangangotana ntandi nithi mpala wabangangompala uzobona ukuthi leli tafula lelithi. Yes. Mina ngifuna ukunaka abafisa isiqedile ngifuna ukunaka umangale ngisho abazali benu umangale ngisho umphakathi umangale ngisho ini abangani benu ethi impilo kasibabhale shintshile wakusho abangani bami basibabhale shintshile ngale shintshwe bani uJesu nalezo lakhe. Ngizofika. Amen. Ngakho please trust me ngithembe impilo yakho. Ngubeke impilo yakho ezandleni zami uNkulunkulu unike igunya namandla ukuyiqopha nokuyisebenza uzokhipha umuntu kusasa impilo yakho. As long as uzozala uvula impilo yakho ngesebenza uzokhipha omunye umuntu impilo yakho. Umuntu okubonga ngisho abazali kubonge umphakathi leli yakadla lasakhele ikhaya lasakhele intombi lasakhele ucwasi ama-teaching uNkulunkulu njengoba esinike wona uyawathemba ukuthi uma afike endlebeni zabantu ziyoba-transform. Sibongele uNkulunkulu wethu ophakeme, sibongele uNkulunkulu wethu onamandla, sibongele uNkulunkulu wethu omile, sibongele uNkulunkulu wethu othembe